Sizobheka ukubaluleka kwempilo. Impilo ibalulekile babukeli bami futhi ngiyabonga indlela engisapota ngayo. Ichube nengisapota Instagram naka TikTok naka YouTube ngibiza nabanye. Ngendlela engizokhuleka ngayo nendlela engizothandaza ngayo wenizophumelela. Ngizocela ukuthi ngazi abantu abangifollowayo ukuthi cha mina ngithandza mina I'm one of them ebantwini bakho abakhona. Uzokwazi noma ngikhuleka ngihlezi ngimbeka 24 hours ngikhuleke wena. Njengoba sikhuleka sithanda sikhulekela impumelelo nempilo but ifuna sifunde ini ukubonga. Namhla lapha siphekile ke la siphekene damafruit kuphela. Siphethena amakhandlela. Ikhandlela eliyi-1 akhali u10 rand limhlophe eliyelo elibovu neblue. Kuyasiza kakhulu ikhandlela lakhe futhi mayi-4 it's 40 rand. Bese kuba namanzi. Amanzi lanka awu200 rand amanzi lanka. Amanzi lanka awu200 rand which means 240. Bese kuba khona into engiyiphethe namhlanje. Ulokhu Smith nawazi nonke u200 rand babuyela bakhona emakhaya. So order into zakho sikuposele zifike kuwena. Sixolise kakhulu ngekuba late bese ninkinga network emaposini. Alright. Bese kuba ke nenye into la. Red card. Red card lo ufaka amanzi ngigeze ngawukhulumisa usho into ofuna yenzeke empilweni yakho. Ulwa nezitha zakho umbukelo khona red card. Lapha ngiphekile lapha ngipheke ilokho no salad ngasho njalo. So engifuna ukusho ukuthi noma kuthiwa umuphi umlaphi wendabuko noma umuntu ephila emhlabeni kumele ube romantic. Ungagcili kakhulu emsebenzini because ugcina ulimela ikhanda. Dinga isikhathi uphumule ube right. Umuntu okhonza ama-fruit nemasalad kuphela ikhathi lesiningi sengaba ijuice ubukele khona ekhaya. Lo msebenzi wami lo wekulapho wenza ukuthi umuntu angakhona ukuphumula. Kodwa ke engifisa kakhulu ukuthi niphumelele bokuwela bakhona emakhaya. Nonke ngiyanikhulekisa ngiyanithandazisa. Ngiyafisa ukubona bahamba nodokotela. Nongidinga singadibana ku-Instagram online ku live nankinga naku TikTok live nala ka YouTube live nabakhona bafuna ukukhuluma nami anginankinga. Mina ngizokubusisa mbukele ngikubuka nje ngokukhulula ngithandazela ngitshela inkinga zakho. Inhloso yami ke ukugcina ngithole istage ukuphumelela ngangena lapha kuma TV ngaba Dumisa TV ngaba ngikuphi kuthi ningibone khona nonke emhlaba wonke jikelele. Amakhandlela anka enza imanga, lamanzi enza imanga, iwater zala imthandazi senza imanga. So kwayibona nawe umbukelo khona ekhaya. Awuyike ukukhala manje. Siyimpumelelweni umbukelo khona ekhaya. Asithandaze sikhuleke. Ngifisa ukubona abantu abathenga imoto abakhulekele yimina, abashadiwe abakhulekele yimina. Ngifisa sikhuleke ngamandla sizobusiseka. Inamakhandlela nabona. Ngidekile manje lapha yonke into ihamba kahle. Siseyintweni namhlanje. Umbukelo khona ekhaya. uNkulunkulu akubusisa akukhanyisela yonke into oyifunako. UTivu ujabule, uTivu ukhulekile. Cela nje injabulo kuphela manje sinthaza ngicela injabulo kuphela nempumelelo. Abantu ke abanye bayahola imali umuntu uhola 10,000 18,000 kodwa ukhala onke lamalanga. Chaza ngikhulekisa kuneyinkinga umbukelo khona ekhaya. Iphupha ngilikhulekele mina. Iphupho ngiyakutshela lisho ukuthini and ngifuna kuphendula umuntu oyedwa. Iphupho nakangibuza lisho ukuthini ngimtshele lento ngimtshele bese uyayiza because abantu abaningi badla isikhathi abanye abantu athi umuntu hayi phupho ukuthi umtshele next phupho ukuthi umtshele hayi khona lelanga phela manje phupha into uchazele into bese ayilungise phambili sasakuvele kuye ngaphe kuvela into eyodwa isikhathi siyahamba ngibukela khona ekhaya yibele ukukhuluma into eyodwa impilo ingachubeka yabona zakho sayile emuva. I'm a prophet adla bemthandazo Nkosi yamakhosi uNkulunkulu aphakade umbukelo khona ekhaya Jehova namandla mongcwele dalizo emhlaba uNkulunkulu aphakade esimazulwini lekele ukukhanya Nkosi yamakhosi kwehle amandla sezulwini kwehle impumelelo kwehle inhlanhla Jehova namandla mongcwele mphe kuthula Nkosi yamakhosi ngimbe imoya emibi emadimoni emaye kufa imoya emashwa imoya emabhadi imoya engathandeki imoya enxaba abantu phakathi ezindlini Nkosi yamakhosi thela ukukhanya Nkosi yamakhosi uNkulunkulu yambuza phakade haleluya. Ngudokotela wasebenza ngamandla khathi nesiningi ngene epophomeni ngikhuleke hlambula isithunywa inkosi ibuse ngibuyele khona ekhaya. Uma ngikhuleka nawe ubukhuleka uzawubona umehluko empilweni yakho sizawukhanya izinto inkosi ibusise. Goodbye.